Lokidi boni basendelana izithombe. Hawu bakwethu. Ukuthi manje Eze all kwenzeka night. eze all night prayer. Kodwa manje ngiyabona ukuthi kusembedeni. Ngaphambi kokuba niqhubeke. uNkulunkulu kukhona izinto akazuyithanda, kukhona izinto akangazuyithanda. Hawu. Ikuphi baba lokho? Khona okunye la iketshane emfishane hayi ubaba ubhizi ubaba. Ubegula bengimthandazela khona embhedeni. Hayi kanjani baba nino babili? Cha impela ya. Kanjani baba nino babili? Uthatha ucingo oliphakamisa wangifonela wathi sondela uzothandaza mfundisi. Sawubona sisiwami. Sawubona. Kunjani? Yaphila umthetho wakho kufanele ngabe ngithi amen ngoba umama wasenkonzweni. Awu suka nini madoda. Sibonge. Cha siyakwamukela kuyisho yithi invasion of privacy. Ngala nje utshela ababukela ekhaya ukuthi bayigama lakho nokuthi singakusiza ngani. Oh amen, igama lami nguNontando ngwakaZuke ngilethe ubaba wasekhaya la umfundisi khona engikusola yokuncanya ubaba. Wenceko. Hayi. Yini inceko yenzani manje inceko? Hey, inceko yangisusa le kaZulu Natal ngiletha la iGoli. Ngoba phela inceko ivulile isonto. Ngizoyisiza nje njengomama. Hayi angisaboni kahle. Kodwa ayitho kahle. Hayibo. Hey, Fihla ingcingo manje sibheka phansi. hayibo. Ngiyakutshela ubaba into angigila yona. Kodwa ke Thembe wena ngibonile uhlelo ngakubhalela ngathi hayi uzongisiza kakhulu ngikwethembile. Hayi khuleka mamfundisi usendaweni right. La kwa invasion of privacy asidlali nabo. Uma khonto wrong kayenza ubaba somthola sombiza and then mefika lana obvious ukuthi nina qhubeka ujampisa uthi yabona size kuphi. Yeah, senza ngathi nje kumnandi nje kuyathandana. Yebo. Sithatha amafoni kabe yami ngalena uRasta we-IT uzobe sewapheka amafoni. Buyisi unlocked before mifika kwayithatha. Uyakhona ukungena kubheke mhlawumbe khona okuphazamisana noma kuhamba ngani. Hayi ngiyabonga kakhulu. Hey, ungamelwe inhliziyo Nkosi yami. Hayi ngeke. Mina sengibona kule show. uNkulunkulu nje ukhona. Futhi nje hayi asike sithi mhlawumbe ubaba yiphushana nje. Hayi yiphushana. Hayi Nkosi yami. Hayi asithembe. Cha ngicamthi singambiza umfowethu. Sanamukela kwi-show yethu lana sibiza umthandazo nothando. Umama bese sibhalela incwadi lana sitela cha kunobaba wasekhaya lana enginaye sibamba naye le ndaba lena so sathi cha iza naye uyamazi mama ngicela nje ngithathe ithuba nisitshela ukuthi ngobani naqala kanjani izinto ezinjalo ke nje ipulpit. Hallelujah. Amen. Siqale ngokubonga. Ngoba sengikule ndawo lena isikubusisekile. Awu siyabonga. Igama lami mina ngiyamandla. Yebo. Nongwane omkhulu. Okay. Umfundisi omkhulu. Yeah. Hola ibandla elikhulu. Okay. Elibizwa ngoGodmace. Okay. Inkosazana lena ahlangana nayo noShumayela ezinye inkonzo ezinkulu. Awu. Ezazi kwaZulu Natal. Ngayibona le mbali ngayithanda. Awu suka nini madoda. Mase ngiyayikha ngawitshala endlini kababa. Awu. Isibusiso kimi. Isibusiso kuwe. Hallelujah. Amen. Hayi ngiyakuzwa mama. Ukhuluma izinto ezimnandi ubafo ngiyamuzwa ngathi wahelela olimini. Yebo. Yini into achaza leyo ngayo. Ngambone epulpit. Ngambona. Uyakhuphuka. Hayi ngiyamuzwa. Hayi uyashaya ubaba. Hayi uyashaya. Suka nini. Hayi satholana nje njengoba echaza nje enkonzweni. Saqhubeka nje kanjalo wangithatha ke waseke wangisusa ke ngale Natal. Wangikhuphula wangiletha ngapha eGoli ngoba esevula ke lebandla elikhulu ungabona. Hawu Ungabona. hayi Akekho abantu abangekho omama obaba izinsizwa nawe kumele ukusivakashela awu kuyabuya uNkulunkulu ukhona hayi umsebenzi hayi uNkulunkulu mkhulu suka nini mata amen suka nini mata Hallelujah. hayi ngiyayithanda hayi nawe ungeza nje uzosibona sikhuleke sikhulekise nje kanawe Ngaphambi kokuba siqhubeke kakhulu bengicela sithi ukuthandaza nje sibhekise awu Nkosi. so sisathandaza senjalo ke ngicela nje singakaye ekudeni amafoni anokuphazamisa lana
Ukuze nomkhulu kwaphazamiseki kuphela. Sicela nje kunibambela wona bazonibekela lapha nje kunegumbi nje eliphephile lamafundi lapha. Siyanibambela masiqeda-ke siyaninikeza ngithi. Ngeke lahleke khuleka nje lapha ngicela nje ningiboleke wona amalokisana iy'nqumo zenu. Bakithi so khona ukuthi sibize umveli kunqange phela singaphazamiseki o-green la nebolo nto. Rasta njaya yami. Awusondele mfowethu. Ngiphathe kahle lo phone mfana. Amen. Awuzeke hayi cha usathi sithandaze bawo sesingangena-ke manje umoya usebenze ushukumise la kushisa. Sobamba. Amen baba. Nkulunkulu omkhulu. Oh Jesus. Kwasisilana siyacela ukuthi Oh. konke okuzokhulunywa lana kube liqiniso. Amen. Amen. Awu kube liqiniso. Amen. Hayi kwathi angishumayele nami. Ngiyayizwa lento futhi yabo umoya wakho usungena-ke manje. Uthi ubaba kube iqiniso. Yebo. Ubaba nje unje vele. Unjena vele. Iqiniso. Yebo. Hayi ave ngilithanda iqiniso. Yabona ngibambelele yabona lo moya wakho okushumayelwa ngena nami ngizizwa ngathi ngisemandleni weqiniso. Seseqinisweni nje. Awungitshele mama leminyaka ninonke mani senihlale isikhathi singanani nonke? Iminyaka manje ngithi ngiyayibala minti. Isihlanu. Hawu. Sinako nje okumntwanyana nje okusakuncanyana. Isihlanu iminyaka sihleli nobaba. Khona kodwa nongingakuboni kahle. Ungakuboni kahle. Ngingakuboni kahle kancane kubaba. Kodwa ke asithembe ukuthi uNkulunkulu ekhona kuzolunga. Kuba njalo vele phela imisiminti imningana so khona ukuyaye kuvele kodwa sithembe ukuthi phela akukhona okuthusayo ngaleyo nto. Okuthusayo yebo asithembe ukuthi akuthusi impela ngoba nje ngiyasola nje khona omamanyana nje kuyoshaya all night prayer angisazi mina lo all night prayer ukhona ubaba naye lapha angithi ubaba phela uyahamba mina ngiseli naloko okuncanyana hamba ubaba kuse awu esemthandazweni ngosona athi nje all night prayer angisazi mina manje le all night prayer kanjani nalo mama lo umama oyedwa kanti hayi uyafika nje athi hayi ke kuzoba khona i-home cell lo Kidiboni kanti lo Kidiboni uyena phela engafika kwaba umngani wami la eGoli ngoba phela ngitshela uyena ubaba uthi hayi nangu umama okhulekayo engizophume nikhuleka naye angithi ke phela mina senginengane angihleli ke mina manje ngihleli hayi uyoshala ama ordinary prayer manje kusi noKidiboni kunako lo Kidiboni uyadibona uKidiboni khona iplot esizoyiletha lana sehlise le ndaba le ngoba ngathi iyasinda awusonde lapho Rasta nje yami uplatha nakhe bamba lana nakhe so mfethu into enzakalayo lana ke kunenkabi yami lapha abayibiza uRasta we-IT so into ayenzayo ke amafoni yawabambe bese washasha lapha nowasethe bese wa-unlocka uzokhona ukuthi uthole i-access la ungabamba nayo iphone ubambe nje impela ungene lapho ke phela ku-social media ko-message kobani mhlasimbe khona nje inceke uthizeni laphana khuthaza umama all night yebo lo nto Khuleka. nawe mama ubuqala sangapho-ke so nasisase kule ndaba yeqiniso le umoya weqiniso esifuna ukubona ukuthi kwenzakalani ngawe hayibo yiyabo hey nangu lo Kidiboni uKidiboni futhi nangu lo Kidiboni uthini uKidiboni kade ngayisho le ndaba lo Kidiboni lo Kidiboni basendelana izithombe hawu bakwethu ukuthi manje kwenzeka eze all night prayer kodwa manje ngiyabona ukuthi kusembhedeni Ngaphambi kokuba niqhubeke. uNkulunkulu kukhona izinto akazoyithanda kukhona izinto akangezuyithanda. hawu ikuphi baba lokho Mina ngithunyiwe emazulwini kuba ngizothandazela abantu. baba kanjani baba ngiyibona nisembhedeni kanjani buka manje nasi isithombe kade niselenke nina elenke yamabhanoyi benidizile wena nalo Kidiboni Umuntu ngalo lo suku mina ngangisesibhedlela Hawu. Angikwazi nje. Umuntu uthandazela. mina akwazi ungise lapha kule lenke lele hey angikaze ngiye mina kule lenke yamabhanoyi yina ayathandazela amabhanoyi noma kwenza ayagitshela kwenziwa sibena phela basalenke mina noma bayandiza ngale bhanoyi mina ngigcine lenke la yetekisi hawu hayi nayo hawu kodwa ne-Uber ke lutho ngigibela itekisi mina kodwa nangu baba usalenke yamabhanoyi Nceko awusithatha usibeke la mhlambe yabo kusesikhathi siyasithola into ibukeka ngendlela okungayona yabo nakho lana khwente no all night phinde kube nama lenke amabhanoyi lana
nakho futhi sekubona usembhedeni kanjani all night lena suke sikwenze njani? Uma ngabe umfundisi asikho isikhathi sokuthi uzothandazana. Umuntu noma ngakufonela ngo-5, akufonele ngo-7, akufonele ngo-8, akufonele ngo-9, akufonele ngo-10. Uma ngabe ufonelwa utshela ukuthi sondela mfundisi uzothandaza. Nango-12 ebusuku uyavuka uthandaze. Kodwa manje inkinga phela-ke manje ninsundu la. Usembhedeni uGiliboni lona nawe. Ubegula bengimthandazela khona embhedeni. Hayi baba. Ngeke ngikwazi ukumehlisa embhedeni ngibeke phansi egula. Kufanele ngithandaze khona. Kodwa nawe-ke wena ezakho bese phuma mase kwenze njani-ke iy'mpahla ngoba phela nawe Hayi baba. akuyedwa nawe Angilingi baba. so wena bese iphuma kwenze shuthi bese kushisa ngaleyo ndlela lo ukuthi Bese kufika isithunywa ngijuluka. Bengijuluka kakhulu. Bengithandaza ngisembhedeni ngijuluka. Kanjani baba ninobabili? cha impela Kanjani baba ninobabili? Uthatha ucingo oliphakamisa wangifonela wathi sondela uzothandaza mfundisi. Ngenze lokho ekade ngithunywe. Hayi baba bengingayihlaba emhlane baba ngihambe nawe. Hayi bengingayihlaba emhlane ingane ngihambe nawe baba. Bengimele sihambe sobabili. kahle kahle Imini othandazayo akuwena uthanda. Wena unkosikazi wami. Hayi baba ungikhethe baba ngobani? Ngoba sasisobabili esontweni. Wangibona baba nami ngiyakhuleka. Hayi baba ngingayihlaba emhlane ingane. kwenza isense khona lokho-ke vele ukuthi njengomsupport wakhe Hayi ngeke baba. nihambe no Ngiyabona nako kuyiketshana lawo ogqoke iketshana ezimfishane. khona okunye futhi Khona okunye la iketshana ezimfishane hayi ubaba ubhizi ubaba. kodwa nceke Hayi ubhizi ubaba. Kuncane lokho engikubona manje kuncane. sesikaze zibaleka amehlo ngempela phela Qala lana uNkulunkulu ngeke azayithanda. baba leyo oyenzayo wena shuthi wayithanda umama wasendlini nami la kodwa manje uyathandaza uzojuluka uzokhumula iy'mpahla ungena embhedeni impela uthandaza ukanjani lo mthandazo loyo Bese ngizizwa ngiphoxeka. Angazi abanye abafundisi bangathini uma bezwa lento. hayi cha Mina ngisuke ngihambisa Umhlolo phela. umkhuleko, ngihambise izwi lenkosi. umkhuleko kuphela ohambayo lapha Yebo, kuhamba umkhuleko. hayi Awubuke la. hawu Buka. ngoba phela iy'hlahla kusekwenze njani manje la Sasiye kokhuleka lapha phezulu egqumeni. Uyabona egqumeni ke wena phela wena wala igoli. Sasilapha egqumeni entabeni. Hayi ubaba anyamalale. Anyamalala ubaba. Ngithi hayi ke mhlawumbe uye endlini yangasese. Phela lapha ubuye uzikhulule lapha. Hayi ubaba lutho. Buka nasi isithombe. Nasi isithombe. hey Ubaba wonke lo. nceko Hawu baba wonke lo lemgilingwana ayenzayo angenzela yona angisuse eNatali azongenzela yona lapha eGoli imgilingwana emini le. ehlathini nceko Ingane le encu. hayi yabona kodwa hayi bhuti omdala sothemba thini mase kunjena impela ngapha manje sethi mhlawumbe maseza kini phela size endaweni esizovikeleka sikhuse manje ingane kanjena Namanje uvikelekile mawuza kimi. kanjani Kanjani baba? ugqile imikhuba engaka Kanjani baba? hawu Imiphi imikhuba engiyigilayo? Baba labo kilibona bagcwele lana baba. La Kufanele bagcwale inkosikazi yoGidiboni. Bezwe ezwini lenkosi. Umfundisi ngiyathandana. hayi baba kulunganga baba. hayi hambe kanje Akulunganga baba. Ngibona usalenke baba. Usalenke la lamabhanoyi. Akwazi ungise mina. Ubundiza noba ngiyakubona kuyisiketshana la okuncanyana odlula nako lapha kuthi pheshe. Sasiyothandaza eCape Town. Izwi lenkosi lalisimemela ukuthi kufanele ngihambe ngomthandazeli. Baba kunjani na ngiwumama wakakho ungahambi nami siyokhuleka. Ingane ngizoyihlaba emhlana baba ngizoyihlaba emqolo. Imini ophilisa abantu othunywa ukuthi azophilisa abantu. Hayi baba phela abantu besifazane laba. Abantu besifazane laba ungangilingi wena. Ungangilingi. yabona mamfundisi yabona mase kunje nase ngiyabona ingani kugcwala kule lokhuzana Hame. futhi hey ushuthi ukabafo uya Imhlolwana. Ayike lo. Ayike lo.
Umama omdala futhi lona. Uyambona ke lo? Unkosikazi kaNgubane ke lo. Ungubani? Ngiyakutshela uyambona? Uba ungubani? uNgubane naye umfundisi. Awu. Uyabona ubaba ukuthi uqhatha kanjani manje? Uyambona ubaba ukuthi uqhatha kanjani? Uhleli naye baphuza itiye leStoland. Unkosikazi kamngani wami. Kanjani baba nonkosikazi kamngani wakho uya leStoland? Sahlanganisa isipha. Sase sehla nje sathi ake Yini eyenziwa babe leStoland mina ungakaze ungise leStoland? Mina baba sihlezi siyodla inhloko. Awungisa leStoland? Mazungu angikwazi nje nomfundisi mina. Hayi baba. Ungangilingi baba. Ngidinwe kabi ungibona manje. Ngidinwe kabi. Ngizothini mina kuNgubane esithembe kangaka? Ngizothini nje mayithola lento ukuthi wena uthatha unkosikazi wakho umisa leStoland. Owakho ungamisi. Mina kangisi ufika nenhloko hiya inqumele. Awusefuna inhloko leyo. Mina ngifudumezana nenhloko khona abanye baye leStoland. Mazungu. Yini wrong lapho? Sasiphuza itiye nje lapho. Itiye baba alikhona iketele ekhaya ubeka itiye. Ngikwenzela itiye baba ngihlazi ngikwenzela itiye mina. Itiye angilomeli mangise ekhaya kuphela mina. Nasendleleni ngidriver ngeke ngizwe nje sekuthi ngifuna itiye. Hayi buya. Uye ekhaya baba ngizokwenzela itiye. Bese uyaphelezelwa ke musu etiyeni kodwa ke ngapha manje nathi. Umfazi kaNgubane nangu baba. Hayi ngangizohamba naye masiqeda ukuphuza itiye ngangisaba uNgubane umbongo. Sithi kuyoxoxa nje. Ungubane futhi naye noma singamfonela manje. Uyayazi lo nto lo. Sesimfonela phela manje sithi weNgubane nayi indaba la. Nangu umkakho phela. Bagcina befikile ngobabili. Hiya. Bafika bobabili na. Ungakufakazela lo. Singaliphakamisa ucingo simfonele. Unayo inamba kaNgubane mama? Ikhona inamba kaNgubane. Singamfonela. Singamfonela kodwa. Awushaya lapho. Kodwa nje baba, hayi mina bandla hayi ngeke. Lokuphuza amatiye koMalaStoland. Likhona itiye ekhaya. Hayi angizwa kahle mina lento ukuthi nje noNgubane ngiyacabanga ukuthi usemkhulekweni. Ngiyacabanga ukuthi usemkhulekweni nje noNgubane. Ngeke size simthole othi ngeke ngizame. Asipho ongipha amanamba. AkuNgubane. Ngoba mina vele i-time anginayo. Awuvela umfonele. Ngibhalela. Yebo. Simfonela uNgubane phela. Ngabe sodlala sidlala obaba la. Ngeke phela ngizwa kahle namhlanje. Dlala kahle mfana umfonela. Hawu, phela sifuna ukuphuma sinesiqiniseko sokuthi ngampela iqiniso yini. Sodlala dlala obaba la nokhololo. Ayifuneki lona. Ngoba mina umntana emncane, hayi ngizomhlaba emhlanje. Ngathi ayileni nje. Ize la. Your call will be connected. Bese ngifake airtime. Ngifake airtime. Kodwa Mazungu nkosikazi, usungaze wenze lento kimi. Ngiyumfundisi. Bazothina baba. Hayi baba airtime sengikhathele baba. Into izodlala. Hayi baba sengikhathele angazi bayisho nje koJubJub laba. Angiyazi baba nami. Hayi baba nami sengikhathele ngibhalela Manje funa isiqiniseko baba ayokuthini? Ukhathele. ngikhathele baba Mfundisi, hamba kuse baba. iGod mercy Hamba yokhathelelisa kuse. nkosikazi. Kuse angazi ngizoyithini nami lento sengiyibonele la ocingweni lakho. Mazungu. Hayi baba. Hayi ngeke. Kahle Mazungu. Ngeke akafonele baba uNgubane ngikhathalile Safake lamati yakho. airtime nangoke siza ukuthi uthini ubaba uNgubane uyayazi inlondo. Simuzwa. Sengicela ukuba indlela ngoba abantu bangilindile. Hallo ngisaqeda manje baba khule. Hello baba uNgubane. Baba ukhuluma noArames lana sikolunye uhlelo kuthiwa Invasion of Privacy lana nonkosikazi wakho la. Hayi manje wangithi unkosikazi njalo usinomama umfundisi lana. Unomngani wakho la umfundisi uQwabe. Kunendaba lana ke sitholayo bathi kunezinye igazi lapha abaye umama wakho lapho befike kanye nomfundisi lapho bezokubona. So besifuna nje ukwenza isiqiniseko ukuthi ngempela into enjalo ke yenzeka yini na? Bafika kuphi? Abazange bafike.
nangu lana awukhulumi nayo mhlawumbe engakuchazela into ezwakalayo ukuba okay nangu baba uqhubeka lawo. Enkosi. Le moto lenencane lenebomvu uzogcina ungidayiselile kodwa. Hello? Ngisho i-private yakho lenebomvu Corolla uzogcina ungithengisele kodwa. Baba ukhuluma uthi akayazi into okhuluma ngayo sifuna ukuzwa lokho-ke. Yebhuti. Bake bafike kuwe lapho-ke behamba bonke nonkosikazi. Unkosikazi wakhe impela. Kuthiwa ngazi bake bahlangene ema-restaurant baphuza itiye bese beza kuwe bazoxoxa nawe. Bafike sesibuza ukuthi bake bafike ngani kanje. Ngekho manje baba. Wena. Azange ifike. Ile nto sifuna ukuyizwa nathi ukuthi kade sicela sichazele-ke nawe usukhona lana. Ncegu, ake siphinde sikhulume ngisafuna ukuthi ngiyothandaza lena phezulu e-12. Hayi kababhayi mfethu sizokhuluma ngisayothandaza phezulu e-12. Kulungile mfethu. Kumele ube indlela. Mana-ke. Awu. Wabaleka baba. Uzube indlela le ndaba lena ebingakapheli kahle kahle. Wabaleka baba. Kwenzakalani? Wakhuluma ngezimoto ezibovu manje baba thina kade sikhuluma ngomkaqwabi. Cabanga ukuthi ngoba sengike ngasho uNkulunkulu kunezinto azoyithanda kunezinto angekayithandi. Lokho esenikwenza kimi nina nidonsela ulaka lukaNkulunkulu. Hayi, Angifisi ukuthi lunehlele. Ngicela ningidedele ngibe indlela. Ngiyothandaza e-12 bangilindile. Nkosikazi, Baba. lokho okwenza kimi kulungile. Sizokhuluma. man. Uzibonele-ke impilo ubaba wenza njani. Hayi, yona. Into ekumele ngiyihlalelele mina. Manje makunjena ngoba phela kuthembisa impela wena wenza njani? Hayi shuthi angithatha imithwalo ngigoduke ngekhaya. Ayikho lento yokababa. Ubaba usafuna ukudlala nezingane ezincane ubaba. Hey. Khona kodwa manje izingane-ke yizo nizothini kuzo phela manje kumele mase yibona umama ehamba nemthwalo baba-ke. Ayikho. Ayikho nje nencane. Wenqebo. Sibona okholelwa nje thina kanti hawu. Iya. Kunzima. Hayi wangiphoqa ubaba bandla wangiphoqa wazongiphoxela ezintabeni. Hey, Ezintabeni. Awu wangiphoqa ubaba. igoli. Awe goli. Bukele emakhaya kuningi kongada. Butenge. Kuseyintabeni. Episode yanamuhla ibucayi kakhulu. Hayi, ngihlole egilwayo lana. Badwa. Kodwa-ke besishilo sathi uma ukuthi khona khona laphana engatholakali kahle usithide wena sikhona thini invasion of privacy sofika sitheleke nezami ngiphethe uRasta we-IT uyalwazi udaba bayi-10 mina ngiyi-1 siyabalanda sadly-ke yanamuhla iphelanga kahle kodwa-ke umsebenzi esisiwenzile njengenjwayelo. It has been yours truly handsome Hankeni Aramis uMtimandi uNgwenya umbambo Lunyezi ngambili fuze ekhaya konina ake ngithi-ke sengihembe njengeshethu danko.